Sanibonani bafowethu. Ngithi nje ekuseni ake ngivuke ngichazele nje ngohambo lwethu izulu. Uma ngiphuma ePitetief, uma nje ngiphuma nje, uma uphuma nje ePitetief usenzela emarobotini phakathi uphuma uza eMelo. Ebemaningi amaphoyisa lapha ehambela nje ikhonfa. Kodwa nje ngoba bona bayihambela nje kancane, babhizi ngalokho babhizi ngakho. Nami ngiyayihambela njengoba ngihamba nje ngiyala ngiyathi ngiyakhona ukusuka lapha ko7 kuya ko8 abedluli. Ngoba namathi ngiphuthuma phela ngijaya ukuthi ngithi ngibanjwa ubuthongo ngoba ngihamba nabafana lapha, ngihamba nezingane la lezi engihamba nazo, ngingazi ngobe nobuthongo la endleleni sigcine sesilimala ngisheshe ngifika. Kodwa ukubedlula kwami kube icala ukuthi ngibedlule, ngoba ngedlule ngicabanga ukuthi ngedlule imoto ezimbili ekade ziphambi kwami, ey'ningathi zingemuva vele, ngoba ngazi ukuthi bafike nini emva kwami abanye kade beqhamukaphi. Kodwa engikuqaphelile ukuthi ey'ningi kade zingemuva ngaphambi kwami kade zimbili, ngaze edlula lezi moto. Ithe mangiphezulu uma uphuma nakujeneni kule 4 stop lapha phezulu yokugcina uma uphuma ePitetief la kuno KFC khona negarage ngapha, bangimisa lemphoyisa. Angihamba zange nje ngichithe isikhathi, tema ngimisa nje ngavele ngihamba. Hayi, azange bebuze. Uthe nje uma befika la emontweni babe bengicavula, bangikhiphela ngaphandle. Bangishayezwa. Uyabona nje ngoba iso lami libomvu nje impama. Ayikho into ebuhlungu nje ngokuthi ushaywe ngumuntu, ushaye nje ngomfana nje omunye umuzi ekushaye ngoba mhlambe ekushaye ngoba enelungelo lokuthi uyakushaya yena uphethe umthetho, ophethe ibhamu ze-state akushaye nje ngoba asikho isizathu, atisingekho isizathu sokuthi bengishaye. Angilona iphoyisa mina, kodwa akukho la kufike khona ukuthi mina fanele ngishaye. And angisona isigebengu, angaze ngibe isigebengu mina in my life. Ayikho into ebuhlungu futhi ushaye intombazane umuntu osifazane nje azokushaya ayishayele nje, ishayele awuhloniphi. How can you overtake i-convoy yethu awusihloniphi, awusiboni? Kusho amaphoyisa akusiko ne-barrier line lapho engibedlule khona. Mabeqeda lapho omunye ngoba kade beloku befika khona othema ifika ngemva wathi uGovozile lo mnyekeleni base bangeka. Okay, kushuthi ngoba bethi uGovozile lo mnyekeli ngasi ngiyakushuthi kube kade ngingasuGovozile, kushuthi ngabe nginjani bebezoshaya ngoba phela ngishaye ilapha nje kuseza abantu fuka abanye bangeke sebegcwele lapha sebemile lapha sebemisa imoto ngathi ngisigebengu. Leso sikhathi angikaze ngoba isigebengu. And uzothola ukuthi mangenza i-research uzothola ukuthi ePitetief izolo kunengi indawo okugangwe kuzona. Zinengi uzothola ukuthi khona abantu abephucu mhlawumbe abakhuthuzizwe izolo, abanye basha, abanye bagqekezela khona ePitetief. Kodwa amaphoyisa into ayaziyo ukuhamba eshaya abantu. Angizuvula icala ngoba umthetho wala eSouth Africa niyawazi ukuthi uvuna umuntu osemandleni. Kodwa umphathi wamaphoyisa asePitetief ngiyafuza ukuthi ngimbona nenza appointment ngeke ngichazele nje ngokunganeliseki kwami ngendlela amaphoyisa akhe asebenza ngayo. Ukuba kufika ngalo yaphoyisa ngabathe ngibani uthi uGovozile ngabe kushuthi bangishaye baze badela.
ngoba uthe mayiqede nje lo oshilo owebhakhi yokugcina uthe mayiqeda ukusho njalo labade bengishaya bethu athi ngishaya umfana nentombazane ifika ingishaya kanje hayi kahleni bafana bakithi ayikho into ebuhlungu nje ukuthi nje ngoba kade ngihamba nalabafana bami nje engidlala nabo ingoma kubo ngifana nomuntu obavikelayo kubo bafana nezingane zami ayikho into ebuhlungu ukuthi ungazoshaya phambi kwezingane zakho ayikho into ebuhlungu njengaleyo and lamaphoyisa la yade ngishaya lo linye nje yade lifishanyana hey hayi ukuthi anginawo amandla bengingenawo amandla okuyilwela kodwa ngoba kade ngishaywa ngabantu phela abasemandleni la eSouth Africa umuntu ushaywa amaphoyisa engenzanga lutho imshaye nje ngishayela ukuthi ngiba overtake cha yilokho nje bafethe ngisho ukuthi hambe kahle izolo mase ngibuya ngazoshaya nje amaphoyisa asePitretief ngoba ngithi ngiyamfisa umphathi wakhona angizomthola kanjani zaze ngibheka amanye amaphoyisa engiwaziyo angakhona ePitretief mhlawumbe ade khona mhlawumbe yiyo lana ethi uGovozile omnyekeni uma ungayeni uGovozile ufuna ashaya bulawe nje siphila impilo yangesikhathi sengincindezela batho baba bethu wawungavumelekile uku-overtake umlungu uma uhamba ngemonto awuvumelekile ufuna umlandela umlungu noma athi ujaha kanjani walandela umlungu seyicala uzokhahlelwa ngoba ngifuna umphandi nje umphoyisa asePitretief ngifuna kumchazela ngoba ngicabanga ukuthi imonto engikhonile kusho ukuthi inumber plate zayo zu3 ngamaveni 2 nekhumbi eyodwa kodwa kade zingaphezulu kwa3 lezi yamonto yiloko nje ngichazele khona abafowethu kuze nazi ngiyabazule nje abanye bekhuluma ukuthi kuvuzile hayi hamba yohlola unenkinga hayi akudingi hlola lento le ukudelela nje kwamaphoyisa ala eSouth Africa ahlula ukwenza umsebenzi enza into engayona umsebenzi phela nje